Isebe lezothutho KwaZulu-Natal lisungule ubuxhakaxhaka balemihla bokuvavanya abaqhubi abasaqalayo ngeenzame zokuncothula neengcambu ubugqophololo kumaziko vavanyo eelayisenisi zokuqhuba. Abasemagunyeni bathi ngolu hlobo lobuxhakaxhaka balemihla nolwaziwa ngele e-drive bafuna ukuvelisa abaqhubi abohlukileyo bacuthe nomsebenzi osemva kumaziko akhupha iilayisenisi. Ikhungo zencwadi zokushayela ziyaye zigxekwe njengezinye ziba nesandla engozini zomgwaqo ngokukhipha incwadi ezingumgunyathi. Kepha-ke sekukhona ithemba njengoba kukhona uhlelo olusha lobuchwepheshe olulwisana nombimbi lokukhwabanisa phakathi kwezikhungo nabafaka izicelo zezincwadi zokushayela. Lolu hlelo luzobheka imoto isuka ize ibuye esikhungweni luqopha nenkulumo emotini. Izosiza lento ngokuthi umuntu mayiphuma lapha uba nethuba lokuthi aqasheke mhlambe emateksini loyo muntu useba nomthwalo wokudrive itaxi enabantu abawu15. Uma ke umshayeli bengatrainekile kahle, uma ke kwenzeka wenza ingozi enithuba lokuthi kulimala abantu abaningi likhona. Khona manjalo kuboshwe inqwaba yabantu kwivimbamgwaqo eThekwini naseMarine Hill. Sifokasa kakhulu ezindaweni ezihlushwa kakhulu belelesi. Lezi ndawo ziyaziwa, ezinye zazo zivele njengeindawo ezihluphe kakhulu eindabeni zokuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane. Abashayeli bemoto bathi balamukela uhlelo lwevimbamgwaqo. Le ndlela abasebenza ngayo siyayithokozelela because izozama ukuthi sinciphisele ubugebengu nokushayela budedengu emgaqweni wethu. Into enhle leyo phela uze kwazi ukuthi siphephe lapha emgwaqeni ngoba kuzokwazi ukuthi nathi nabanye bekwazi ukuthi behloniphe imithetho yemigwaqo. Uhulumeni ujube amaphoyisa ngaphezudlwana ka24,000 esifundazweni uyilungiselela amaholidi. Eindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.